iMamelodi Sundowns engakaze yehlulwe emidlalweni ye-DStv Premiership kulokhu kuqale isizini entsha kusihlwa namuhla izobhekana neqembu ongelula ukuba ilehlule i-Stellenbosch FC. Ngokunjalo neKaizer Chiefs ibheke ukuvuka izithathu nokulungisa amaphutha wayo. Intatheli yezemidlalo unqoba izithamncwango uthi kuzoba umdlalo onzima kulamaqembu amabili ngoba iStellis ilona qembu elisakwaze ukugoqisa iMamelodi Sundowns kumasizini adlule elandelana. iStellenbosch masikhuluma ngaso ilona kuphela iqembu for the past 3 seasons elikwazi ukuthi lithole iwin ku-Sundowns noma ngabe lithola ku-cup noma ngabe lithola kuyona iMamelodi Sundowns, kodwa kule masizini amathathu andlulile liyakwazi ukuthi lithole iwin kuyona iSundowns. Kodwa sazi noma mhlambe kule season kuzokwenzakala, sisibonile iStellenbosch sinqoba sidlala noLorlando Pirates emva kuba sasilahlekelwe abadlali bomqobo uCaptain uVan Rooyen kanjalo futhi noFawaz Basadin abathole ukulimala ngesikhathi isizini iqala. Kanti komunye umdlalo nawo onzima ukuqagula ngomphumela wawo ophakathi kweKaizer Chiefs neSekhukhune United enkundleni iMoses Mabhida eThekwini. Umncwango uthi inkulu ingcindezi ebhekene nomqeqeshi wamakhosi. Ingcindezi yokuqala ikumqeqeshi uMolefinseki. Ngokukhumbula kahle abalandeli beKaizer Chiefs bayadinwa, kodwa ukudinwa kwabo kuyakuthatha isikhathi. Unseki ubuka ngathi-ke umuntu abangamthandisisi okwangempela ngoba iluzi neluzi ayitholayo akaphumi kahle enkundleni. Game yokuqala wadlala neSundowns waphuma enkundleni waba nalelo themba ngoba babona ukuthi iphutha lokugcina elenza ukuthi iSundowns inqobe kwaku-goalkeeper, kodwa ekugcineni game ye-Chess Galaxy behlulwa waphuma esikothiwe abalandeli befuna ukumudla bemfene. Le midlalo yombili izoqala ligamenxe leli ihora lesikhombisa.